Dear South Africa, dear bantu abamnyama, dear Mzansi. Kwashabalala njengamazolo ebona ilanga ukuthi izandla ziyagezana. Akasekho nothando lokufukula omunye mengabe ebona ephelelwa amandla ewedangala. Sesadla ubhedu lesisho esithi ixoxo nexoxo mazigqumele. Kusobala isicibilisha nesicibilisha ukuvela kwelanga umazothela. Asihlukile nengane enyoka mayiqeda ukuzala kuthiwa mayizibonele. Mawukuthi awukakaziboneli kulomhlaba ngeke usazibonela, mina sengazibonela. Iqiniso-ke mina ngiyalifela. Empeleni iqiniso sengalifela. Njengengane yazalelwe embelekweni ingakufela. Mawungalithandi iqiniso nangamathi ngamane ungikhwifele. Le nkondlo akuyona yabalandeli ngoba nginabo ngiyazilandela. Njengempumelelo ngizozilandela. Ngoba esicela kubona besilekelele bayasibalekela. Mengabe bemile basikhombisa umhlani kusobala bayasifulathela. Angazi noma ngithi ubuntu abukho noma abantu ibona abangekho. Noma ubuntu obungekho ebantwini abantu abekho ebuntwini. Pho indaba kuthiwa umuntu ngumuntu ngabantu. Ngisakhuluma ngobuntu ake ngijike le ndaba. Indaba nahlezi nabulalana nodwa niyisizwe esimnyama. Ngicela ningizwe abantu abamnyama. Ukuchitheka kwegazi lomuntu omnyama lichithwa umuntu omnyama kuyisho elimnyama. Nokuthi kuvele kuphela inkwepeni ngisabhala cha ngathi yisho elimnyama. Ngimbonge echazayo ungangibizi ngesho elimnyama.